Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ushiswe wangqonqa uGobela nendumba usolwa ngokufa kwengane yezihlobo. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi la nibola khona le video. Mangoqala usijoinele elikhasi wamelekele igama lami ngusibonga konke wakandwando Mothanda ungangibeza intatheli ka YouTube. Kube isihluku sodwa eshaya inqonqa uGobela uJosephine Thabano beneminyaka engu51 Ushiswe nendumba yakhe endaweni yaseSigagula ngaphandle kwase Akonhoek eMpumalanga ngomgqibelo. uGobela oshone ngehluku usolwa ngokuthi kokushona kwengane yenye yezihlobo kubikwa ukuthi iminze ekuyiswimming pool. Indodakazi kaMufu lesedi thethe neminyaka engu25 itshele elinye lamaphephandaba ukuthi ngesikhathi belele bezwa izike zabantu ababehamba phandle namazwi amadoda akhulumayo bebese bezama ukuvula umnyango. Sebese sigijima nobhuti wami sayozama ukuphusha umnyango ngaphakathi. Babe sebebulala iwindi basikhomba ngeibhamu. Sabe sesibaleka kanjalo wangitshela ubhuti ukuthi angiyocasha nosisi wami omncane ngaphansi kombhede. Bagcina bengenile endlini nakuyila abathatha khona umama. Bamtshela ukuthi akathathe zonke into zakhe wababuza ukuthi ngenzeni izingane zami. Bamthatha babe sebephuma naye beyomshisa. Sibe sesiza ubaba eqhamuka egijima ehayize. Sambuza ukuthi kwenze njani wasitshela ukuthi umama uyasha nendlu. Ukhulumela amaphoyisa uBrigadier Selve Mohlala uqinisekisile ukuthi amaphoyisa ayitholile imbiko wokubulawa komuntu wabe eseshiswa eSigagula village. Abathe mabefika bafika umzimba owesifazana oneminyaka engu51 eshe wangqonqa ukube ukuthi wathathwa abasolwa abangaziwa bampunyela ngopetrol anduba bemshisa. Abasolwa namanje basagcwele amathafa abakazi. Uphenyo lusaqhubeka. Amaphoyisa besecela abantu bengasithatheli umthetho ngezandla ngoba lokho bathi akulungile neze. Kuvulwe icala lokushiswa kowesifazane ngenhloso. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu ngendlela emangalisayo. Ngofisa ukwazi okuphala kwakho okhona lapha kwi-comment section. Mina nje ngitathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.